Lezi ke izindaba ze-1KZN TV ufundela uSamukelisoka Nqulunga ngekubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Owelembe ukhala ngabaphazamisa olwamanzi iNYDA izoxhasa intsha ekhengicetshwayo kanti umhlathuze unxuso ukuvikelwa kwengqalasizinda. Namuhla usuku ke la khona kube kuqhubeka khona inkonzo yesikhumbuzo kalowo ube usekela meya kaMasipala umhlathuze ukhansela uChris Lobotha njengoba ke namhlanje ila eAnkrastad Beach eRichards Bay amalungu omphakathi akhona ingxenye ye-memorial service kanjalo ke namalungu eqembu leDA njengoba namhlanje sizokhuluma njengamanje sizokhuluma ke nalowo umholi weDA esifundeni saKwaZulu-Natal umhlonishwa uSithembiso Ngema sizokhuluma naye ke ukuzwa nje umuzwa ngeqembu njengoba lahlekelwe ilobe ilunga lawo mhlonishwa siyakubingelela namhlanje usuku lokugcina la nivalisa khona kuChris Lobotha nizizwa kanjani njengeqembu okufaka phakathi igalelo lakhe belibambile kuhulumeni uMasipala umhlathuze kanjalo nenhlelo iqembu lizoba nazo njengoba sazi ukuthi bewu-deputy mayor kuMasipala umhlathuze. Jama nabalaleli be-1KZN TV asibonge ithuba bese sisho ukuthi iDA ilahlekelwe umholi kodwa futhi ngeyona kuphela iDA ekhala ngokuthi lahlekelwe umholi umphakathi wala eRichards Bay ulahlekelwe umholi isizwe kwaZulu-Natal silahlekelwe umholi ukhumbula ukuthi uKristo bese bametha isibongo ukuthi unyambose ngoba bewuthanda umphakathi engabuki ibala lomuntu ubethanda umphakathi wabantu abamnyama abamaZulu khona la eKZN aphinde futhi aqaphelisise ukuthi ubuhlobo bakhe uyabugcina noza kwabo abangaphakathi endaweni lebizwa ngamaSabhabhu bonile ngesikhathi kade kungena ilokhuzana umkhumbi wakhe bekunokhuzana nomdanso wesintu ngoba izinto lezo bekade ezithanda nezinto ebekade iveza ubuyena so ke iKZN ilahlekelwe iDA ilahlekelwe sikhalisana kakhulu nomndeni wakhe noza kwabo futhi bebambisene nabo emkhandlweni uzokhumbula ukuthi into ebisekhaleni kuyena kakhulu bekuba izidingo zomphakathi noma ngabe kusemakhaya noma ngabe kusendaweni lezo ezingamalokishi noma ezingamadolobha ubene inhlelo eziningi obekade ezibekele ukuthi uzothi mangabe eqhubeka nobudeputy mayor ezeyongena ebumeyeni njengoba kade mele iDA nje esikhundleni sokuba mayoral candidate okokuthi ubekubona ukuthi umphakathi indlela omukela ngayo nanokuthi wona umphakathi womgqugquzela ukuthi bafisa ukuthi ngelinye ilanga bambone eyimeya and nathi sathi akanikezwe lelo thuba lokuthi alokhuzana agcine leso sithembiso noma leso sifiso somphakathi ingakho ke sithi njenge-DA kwaZulu-Natal silimele kakhulu kodwa futhi nomphakathi waseRichards Bay ulimele kakhulu nomndeni wakhe kanye nendodakazi yakhe nabo futhi siyazwelana nabo kakhulu kodwa ke okuzokwenzeka njengamanje ayikho into ebesayihlelile ngoba akukuhle ukuhlela izinto ungakadluli umcimbi womuntu ingakho namhlanje sila ukuzodlulisa umcimbi wakhe kuzothi ukuqhubeka ke bese sibona ngeinhlelo zangaphakathi ukuthi senza kanjani uzokhumbula ukuthi uKristo ubekade ewucaucus leader so ucaucus leader kakhonjwa ngentshebe kodwa uyavotelwa okuwukuthi ke fanele iqembu libheke ukuthi liyaqhubeka nalezo nhlelo ngebhadi ke isikhala sakhe sobukhansela ngeke sisakwazi ukuvaleka njengomuntu obewu-ward councillor ngoba uIEC usulivalile uhlelo lokuthi kungakhona ukhetho lokuchibiyela kodwa khona makunjalo uma ngabe sebekhethile ngaphakathi nosihlalo weprovince eseqhamukile ukuthi ukhetho lwangaphakathi liyothatha ilokhuzana luzoba nini ngaleso sikhathi ke kuzobe sekuyima kucaca ke ukuthi ubani mhlawumbe ongaba sehofisini lakhe ukuqhubeka kwalezi nyanga ezine ezisele ukuthi sifike okhethweni kodwa singakusho ukuthi njengeqembu leDemocratic Alliance kwaZulu-Natal zonke izinto uKristo kade ezenza zonke izinto kade eyifisela umphakathi waseKZN ikakhulukazi emhlathuze lezo nhlelo lezo zakhe nalezo nhlelo zeqembu ngeke zizeyixhuge zizoqhubeka ngoba konke lokhu sesikwenza egameni lokuthi uKristo benenhliziyo yomphakathi nomphakathi unenhliziyo yakhe kungeve ukuthi babuka ibala lakhe kodwa bebuka imisebenzi yakhe emihle. Alright siyabonga kakhulu kwena nabalaleli. Lo ade sikhuluma naye bekulo umholi weqembu leDA esifundazweni saKwaZulu-Natal umhlonishwa uSithembiso Ngema nginguNkosenhle Mthembu ezindabeni ze-1KZN TV eRichards Bay.
Umasipala wesifunda iLembe uthi-ke ubhekene nenselelo yabantu abakha isihlabathi emfuleni uMvoti eWard 26 eMelville kwaDukuza abagcina bephazamisa-ke umsebenzi wokuvuselela ukulungiswa kwesiphehlimanzi esalimala ngezikhukhula ngo-2021-2022. Lokhu kuvele ngesikhathi iziphathimandla zihambele kule ndawo ukubheka umsebenzi oqhubekayo wesigaba sokuqala. Ukulimala kwalesi phehlimanzi kwenza umphakathi ongaphezu kwa-7,000 wathola kanzima ekutheni uthole amanzi. Lo masipala ubese usebenzisa imali engu-51 million amarandi ukubuyisela kabusha inqalasizinda yamanzi, kodwa kwamanje lo msebenzi usekwisigaba sokuqala. Alinganiselwa ngaphezu kwa-20 amabhoholo aseyifakwe kabusha, kwafaka nemishini emisha ehlanza amanzi uma sebewadonse emfuleni. Le plant esikuyona yalinyazwa zikhukhula zika 2021 kanye no 2022. So ke after that I plant ayibanga sakwazi ukusebenza ngenxa ukuthi ya demolisheka, ya destroyeka njena yaphela. So ke okwamanje ke njoba sila sesiyayilungisa ukuthi iphinde futhi ikhipha umthamo ozogcina uba u10 million liters ozoya kubantu. Njoba sineyinkinga ke la around eNtshaweni, Melville, kwaDukuza onke amaward, njoba ke amanzi emancane siwatholakho amanye sezoqhamuka la bese yanezela. Okwamanje isigaba sokuqala sizosabalalisa amanzi angamalitha angu-3 million emphakathini. Le phase ke sikuyona iyenza njena u3 million liters or 3 megaliters. Then ke khona ke enye isigaba sesibili okufanele iphinde iqale eyona ezoba nomthamo omninganaka ngoba kufanele sinike u7 megaliters ukuthi u7 million liters okufanele siwuthole. Leyo phase ke silindele ukuthi iphele njoba nje manje na sesilako 95% complete. Kusho ukuthi ke emasontweni amabili amathathu silindele ukuthi amanzi ebeke sengena ke ku reservoir kusimumathi manzi esikhulu la ongena khona amanzi asehlanziwe mesuka lapho kasuke semphakathini ke. Kulomfula okudonsa kuona amanzi kunamalungu omphakathi aqhuba ibhizinisi lokukha isihlabathi okugcina kuphazamisa umsebenzi osonkontileka. Lo mkhandlu uthi unamasu okuvikela ukuphazamiseka ngenxa yalabo abakha isihlabathi kule ndawo. Bathi kwisigaba sesibili esiqhubakalayo nesokuqala maduze sebenayo indlela yokuvikela ukuphazamiseka. Uyabona njengoba sizokwenza ke le phase le yesibili efanele iqale. Kuzoba nodonga la esokwenza sort of i-boundary umngcele ukuthi bona bese ngala lapho kuhamba ngakhona amanzi, uma benza i-sand mining bazoyenzela eceleni. La esoba sihamba ngakhona vele ihlabathi soba singekho kuzokwenziwa indlela yokuthi amanzi mesuka aqhamuka le phezulu ahambe azazongena ke kulolu donga lwethu. Ayikho into ezophazamiseka. Hayi ke nabo futhi ke bayazi ukuthi sisebenza kanjani. Empeleni njena siumndeni omkhulu ohloniphanako. Kuleli sonto iLembe liphasise isabelo mali sika 1.9 billion amarandi kunyaka mali u2026-2027 ngaphandle kokuphazamiseka. Ngodebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseMelville kaWard 26 kwaDukuza. Isikhwama sikahulumeni esithuthukisa intsha kwezamabhizinisi NYDA eKing Cetshwayo sizoxhasa ke intsha kwezamabhizinisi ephothuleke uhlelo loqeqesho lwezamabhizinisi yintsha engaphezulu kwama400 kulolu hlelo etholeke ithuba lokuveza amabhizinisi ayo. iNYDA ithi ke izoqhubeka nomsebenzi wayo wokuxhasa amabhizinisi abantu abasha. Intsha ngamashumi ngosomabhizinisi abahlukene ngaphakathi kwesifunda eKing Cetshwayo ithi hlomlilo ohlelo lweNYDA lokuqeqeshela kwezamabhizinisi. Ebhizinisini lethu sispecialize ngokudayisa i-luxury hair as well as senze nama-spa massages, i-holistic massage. So njengoba desila ka-NYDA kulo 5 days sokwenza i-entrepreneur business. Mina I have been in business for over 10 years now senza leli business, but ezinye izinto bengiyibona ukuthi ziyaleka like doing your financials. So le opportunity ingisize lapho ukuthi ngi-acquire those skills ubona ukuthi awugcini ngokuphela ngokuba nebusiness kumele wenze i-record keeping as well. So ngalokho I'm really grateful for the opportunity. Ngisuka eMobile Sparkly Services, i-company yami kuyi-cleaning services. Kushuthi siwasha izinto like couches, mattresses, carpet cleaning, and then
nokunye sikwenzayo on the side. We do roof washing as well as clean pave. And then NYDA usongilekelele kakhulu with this business management certificate. Esizongisiza njengamanje ukuthi ngikhona ukuthi ngi-apply funding for my business, and what I wish ukuthi NYDA ungenzele khona is to secure a funding of up to 50,000 rands so that I can cover equipment esidingayo. Kanti kabanye abantu abasha abanamabhizinisi bathi bayathuthuka ngoba sebedaleka namathuba omsebenzi. Sengikwazile ukulekelela kakhulu emphakathini ngoba kunezizwe nje ezimbili ezingisebenzelayo ngaphansi kwami, then bese mina njengomphathi walo ngisa kusayimini ophambili. Kulokho ngoba sila nje nge-NYDA besafisa ukuthi sikhulise leli business so that ngizokwazi ukuqasha insizwa ezokwazi ukusilekelela ngoba inqola mayiphuma nje njenge-VIP toilet ihamba nomuntu lelo njalo ithuba lokuthi umuntu akwazi ukuthi kube khona isikho asifakayo ekhaya. So ngokusungula leli business leli ngifisa nje ukuthi liqhubeke idlondlobalele phambili, NYDA naye futhi ekwazi ukungilekelela ukwazi ukuthi ngandise impahla yami. Isikhwama sahulumeni esithuthukisa intsha kwezamabhizinisi NYDA sithi sesixhase osomabhizinisi abaningi kanti sizoqhubeka nokweseka amabhizinisi abantu abasha. Inumber inkulu kakhulu, but I think okubalekile is an impact. Inumber sinama beneficiaries is quite a lot, but I think okubalekile the impact amabhizinisi la sesiwafindile ukuthi aya sustainable yini. Uma ifika auditor general from the office of the presidency ufika itholi ukuthi leseyifundile, even from eNkandla municipality nakhona siyafika, even from endaweni esamkhaya under Msonjeni municipality siyafika, and umsebenzi wethu umonitor and futhi uphinde evaluate office of the president. In the previous year we had the office of the Auditor General ufikile lana wafuna ukubabona abantwana physically besihamba naye sifike simkhombise ama-businesses esiwafundile NYDA. So to mention the number, I think nakho kubalekile, but I think most of all is the impact esinayo ke-youth yase-King Cetshwayo district and overall is NYDA. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiNkosazana Mthembu eMpangeni. Imeya kamasipala wasemhlathuzo uXolani Ngwezi inxoseke umphakathi ukuba kuvikele ingqalasizinda intuthuko ukuze ke ihlalise esimeni esihle futhi ke izuze wonke umuntu. Okusho lokhu ke ngesikhathi evula ngokusemthethweni indawo ukuzivocavoca eNdondwane ku-Ward 32 uphinde ke wethula namalamba amade ukukhanyisa ama-Haymast eMzingazi naseMeerensee azosiza ke ukuthuthukisa ukuphepha nokukhanyisa ke ebusuku njengoba ke sekusondela isikhathi sasebusika. Ivulwe ngokusemthethweni namuhla indawo ukuzivocavoca endaweni yaseNdondwane ku-Ward 32 ngaphansi komasipala uMhlathuze. Imeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi ke le ndawo yokuzivocavoca yaseNdondwane yakhiwe ngemuva kwesicelo somphakathi abasifaka kuhlelo lwe-IDP lango-2021-2022 yabeke isixhaswa ngumnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko KwaZulu-Natal njengoba ke isivulwa namuhla ngokusemthethweni. Abantu bala eNdondwane bacela ukuthi bacela sibakhele indawo outdoor gym abangakwazi ukuthi izingane zidlale kuyo nalabo nje abafuna ukuzivocavoca noma sebebadala. Sayifaka ibudget ngeshwa. We have to move monies each and every time kukhona isidingo esiphuthumayo. Kodwa sabe sesixoxa nomnyango wakwa Sports Arts and Culture kuzwelonke ukuthi siyacela ukuthi ngoba thina sisalimele kancane nezimali umnyango wakwa Sports Arts and Culture basifandele yona. Nangampela bayifandile lo nyaka wezimali njengoba beyakhile namhlanje ke sizoyidlulisela emphakathini ngokusemthethweni. Akugcinike lapho uNgwezi uphinde waveza ukuthi namuhla baphinde bavula futhi noma bedlulisa ngokusemthethweni amalamba amade okukhanyisa ama-Haymast lights lapho ke emawadini ayi-18 ehlukene ngaphansi kwalomasipala ngomsebenzi ke obize izigidi eziyisi-7 zamarandi. Awu 18 esiwakhandile kumawadi awu 18 eMhlathuze. Kule ndawo esikuyona bangama beneficiaries alawo ma-Haymast light khona yakhiwe lapha ngasesikoleni eBheki kusasa ezokwenza ukuthi kukhanye uma kumnyama ngoba sekuqala ukwandisa nje zobugebengu endaweni eziningi. Ikhona ese-Ward 33 endaweni yesizwe sasobuka ngaphansi kwenkosi ubiyela kukhansela uMsimanga ikhona siyakhe khona nakhona ezokwenza ukuthi kukhanye kwehliswe izinga lobugebengu. Ikhona futhi enye esiyoyidlulisela futhi ngokusemthethweni endaweni yaseMeerensee nakoMzingazi eyakhiwe nge-renewable energy noma nge-solar system. I-pilot project ke iyaqala ukuthi yenzeke la eMhlathuze. Ubese nxoso umphakathi uba uvikele futhi unakekele lengqalasizinda ukuze iqhubeke nokusiza izakhamuzi isikhathi eside. Kodwa futhi makungenzeka kuba khona izenzo zobugebengu ezisuka kuwona ngqo umphakathi. Abantu must stop ukuthi balimaze ingqalasizinda yabo. Ngoba sizasesoyishaya lapha nje sekuyinto yabo akuseyona into yethu njengohulumeni. Thina okwethu ukuthi nje mhlambe kulungele makukhona ukudinga maintenance sikwenza.
ngifisa ukuchaza futhi ukuthi la iduzane kwale outdoor gym sesixhumana nompompo wamanzi. Ngiyacela ukuthi izingane sizifundise ukuthi njengoba zizobe isebenzisa le ndawo kanjalo futhi kunompompo wamanzi bangashiya amanzi ompompi bevuliwe. Kanti umeya uphinde waqinisekisa ukuthi umasipala uyaqhubeka nokusebenza ukulungisa izinkinga zamanzi esibhekene neminye imiphakathi ezakhele lezi ndawo njengoba ke emasontweni ambalwa edlule wayehamba ke ehlola isimo kwezinye zesiphehlimandla nezigcine amanzi ezikuyo le ndawo. Ezinye zazo ezayisebenza ngaphambilini zifakwe umasipala uThungulu noma ke isifunda Khengcetshwayo. Uthi ke lokhu bazokusebenzisa ukuthi ke baqhubeke nokuhlinzeka amanzi emphakathini. Mhlamba ngiqale ngokusho ukuthi ingqalasizinda efakwe la kulama ward amathathu ayekade kungama ward ay ngaphansi kwentambalala municipality 31 32 and 33. Ikhona ingqalasizinda ekhona nanxa kade ingasakwazi ukuhlinzekela ngamanzi ngenxa yeinkinga ezithize kuyona. Kodwa sesizamela ukuxazulula indawo esasele nje kuleyo ngqalasizinda esingakayixazululi kahle inkinga indawo yase ward 33. Kodwa ikhona iproject esibhizi nayo esizo kwenza indlela ukuthi senza ama connections adlule ngamapipe ahamba azadlule esiqiweni ethulathula bese amanzi ephumela ngale ndawo yasobuka baqale nabo bakwazi ukuthi bawacosha amanzi kulezo indawo okuhamba khona ingqalasizinda yamanzi lawa ayifakwe uThungulu noma kumbe iKhengcetshwayo district. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo ubukele zona indaba ze1KZN TV nazi kwekuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Owelembe ukhala ngabaphazamisa olwamanzi iNYDA izoxhasa intsha eKhengcetshwayo kanti umhlathuze unxuso ukuvikelwa kwengqalasizinda. Ivulo ke ngokusemthethweni indawo yamaciko eyakhiwe ke eNewcastle enhlaneli kaMthaniya osizweni emva kokuba umnyango wezemidlalo amaciko namasiko kwaZulu-Natal ulungisele indawo emva kokuba ke izindonga zayo besingasekho ke esimene esihle. Ungqongqoshe walomnyango uveze ukuba ke le ndawo izoba usizo olukhulu kwintsha yasemajuba namaphethelo njengoba ke sebezoba nendawo eseduzane ezobasebenzi abazosebenzela kuyo futhi ke kuzoba nomthelela omkhulu enciphiseni ke izinga lobugebengu kule ndawo. Ivulwe ngokusemthethweni indawo ebilungiso osizweni yamaciko emva kokuba izindonga zakhona bezingasekho esimene esihle. Umnyango wezemidlalo ubuciko namasiko siyathobeka kakhulu ukuba silapha namhlanje osizweni eNewcastle sihamba neMayor district babuMthembu Mayor wamajuba sihamba noSpeaker wase Newcastle sihamba noMayor wase Danhauser namanye amakhansela size ukwethula okwesibili lo msebenzi omuhle iArt Center ngoba ibisithanda ukungabi sesimweni kwase kuthi ngoJune 2024 sasiqala ke inhlelo zokuba silungise sivuselele kabusha asivuselelanga ke nje indonga nesakhiwo kuphela sivuselela namakhono. Ungqongqoshe ukhawula uqhube ngokuthi le ndawo izolekelela abantu abasha ngaphansi kwesifunda amajuba namaphethelo. Le ndawo izosiza kakhulu abantu abasha kwezobuchwepheshe ezobuciko lapha osizweni kanjalo namajuba wonke laba abenza ifashion njengoba sibabona abenza imidlalo yase stage abaculayo kanye neminye abenza imisebenzi yezandla neminye imisebenzi eminingi enhlobonhlobo sebezoba nendawo ke manje yabo lapho bezoziqeqesha khona kodwa futhi kokwesibili kuzoba indawo yabo lapho kuzothi mase beyiqeqeshile bese bekwazi ukuzokuhweba khona ngoba bazokwazi ukuthi benzele imiphakathi yalapha emajuba namaphethelo imidlalo akade beyihambela beyakude mhlawumbe eGoli noma eThekwini sebezokwazi ukuthi bayibukele eduzane ekhaya. Uphinde waveza ukuba izodlala indima enkulu ekunqandeni kanye nasekunciphiseni izinga lobugebengu kubantu abasha. Kuzosiza kakhulu ke lokho kade ekhuluma nomphathi stage ukuthi indawo lapho sizweni inalo izinga elidala libe phezulu lobugebengu. Kwesinye isikhathi nako kungabi khona kwezinto eziningi abantu abasha abazenzayo izandla ezingenzi lutho usathane uyazithatha ayisebenzisa. Sikholwa ke ukuthi ke mase kwande indawo ezinjengalezi abantu abasha bazoba nento eproductive into efocused nento eyibenefit neyiprofit kubona eyakha impilo yabo abazokwazi ukuthi bafocus kuyona ukuze kuqoqeke nezimilo. Ngakho ke sisazokhuluma ke na wonke omeya ukuba inhlelo zabo nabo bagxilise ekuthini le ndawo ingagcini nje iba isakhiwo seyindonga esimile kepha kube nama activities enzekayo athinta wonke amajuba.
Kanti imeya kamasipala wesifunda Majuba uThembelihle Mthembu uthi lokhu kuzovuselela umnotho wendawo yaseMajuba. Namuhla sigcine nje ngokuvula isakhiwo kodwa sivula amathuba amasha entsheni yethu. Sivuselela amasiko ethu futhi siqinisekisa indima yobuciko namasiko emkhakheni umphakathi wasesizweni ohlala kuwo kule ndawo. Ukuzigqaja ngokuwena kanye nokuzigqaja ngokuthini. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV osizweni eNewcastle. Sinzima-ke isimo esibhekene nowesifazane ohlala nabantwana bakhe abayisithupha endlini yodaka evuzayo. Uzibuyile Ntombela wasemsunduze High Flats Ward 4 ngaphansi kwamasipala uMzumbe uthi wafika kule ndawo esisuka emzini ngoba-ke esekhathele ukuba-ke ukudla kwenduku njengoba-ke wayeshawa umnyeni wakhe. Uthi-ke wakhetha ukuzokwakha lapha yeze-ke amandla ayengenawo kodwa-ke wakwazi ukwakha indlu yodaka. Inkinga-ke iyavuza uma-ke kunetha baba ngezinyawo. Udonsa kanzima owesifazane ohlala nabantwana bakhe abayisithupha endlini yodaka evuzayo nokuphoqeleka ukuthi bame ngezinyawo uma kunetha. Laba bahlala endaweni yasenhlangwini kaSosibo eHigh Flats kuWard 4 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Echaza lona wesifazane uvele wahlengezela izinyembezi wakhala. Uthi wafika kule ndawo ngemuva kokusuka emzini wakhe kade esekhathele ukuhlalela ukuthi umyeni wakhe amhlukumeza. Nginengane ezo6 kusho ukuthi ngila kade ngakhe khona ngahlukunyezwa ubaba wengane kusho ukuthi ube inkinya engishaya base ngathathwa kwaphoqeleka ukuthi angihambe ngathathwa ama social worker ingane zathathwa ama social worker ngaphoqeleka ukuthi mina ngisangiphume kaze ngazokwakha la. Uthi ucela umSamaria olungile ongamakhela njengoba ivuza lendlu. Ngicela nje ukwakhela indlu engihleli kuyona ngayakha ngamagcaba athayela. Mangabe kunetha akukho ngisho indawo yokulala la. Akukho ngisho indawo yokulala ivuza kakhulu nakho nje kade ingaplastela ngoba isitini sodaka ngazama ukubamba amatoho komakhelwane ngazama ukuqhathanisa ngathenga amaphasela asemende ngathuthi isihlabathi ngekhanda ngale ngakwazi ukuthi ngazama ke saplastela ngaphandle ngoba nakhona beyiwa phansi. Uthi umyeni wakhe ubemkinya emhlukumeza kwaze kwaphazamiseka nabantwana. Kusho ukuthi baba sekhaya ubengihlukumeza kakhulu baba yengane enginkinya njalo mebuyile uyanginkinya nezingane zazaba nenkinga ezinye lezi zathathwa ama social workers asezinokuphazamiseka emqondweni. Ngiyacela kakhulu ngicela uxhaso ngicela abandla bangakhele indlu engizokwazi ukuthi ngikwazi ukuhlala kuyona ngendlela la uma ngabe kunetha angilali iyavuza. Umakhelwane walona wesifazane uthi uhlukumezeke kakhulu ngakho uyalidinga usizo. Exakeke kakhulu umakhelwane wami lo. Ngamthatha ngithi angenzele engadini njengenginjinje. Nami ngimali le yetoqo la yahulumeni. Uthi alekeleleke nathi indawo okuhlala. Engathi ushayelwe inhliziyo. Inecama ngalento eyamenza. Ihlukumezeka kanje nezingane zeke zafika zahlala la ngazibona nami. Zajwayela futhi zathi ziyabonga zihleli kahle lana. Kucela noma ngubani ongathanda ukwelula isandla ukulekelela lona wesifazane ashayelele inombolo engezansi. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngise High Flats. Izikole ezingaphansi kwesifunda uMgungundlovu zisengatheke imidlalo yebhola lezinyawo labafana namantombazane abaneminyaka engaphansi kwe15 kuya kwe17. Obhekelele kezemidlalo uMzwandile Malinga uthi-ke le midlalo bahlose ngayo ukukhipha isquad esizomela koMgungundlovu kwesifundazwe kanjalo-ke nesikole esizoya kwimidlalo yeCAF yesikole. Nakuba belishisa ilanga kodwa abafundi bezikole ezingaphansi kwesifunda uMgungundlovu bebengazibekile phansi ngenkathi kuqhubeka imidlalo yebhola lezinyawo labafana namantombazane ezokhipha isikole ezizomela lesifunda kumqhudelwano emkhulu elandelayo.
circuit management cluster bese ke mayidlwa lapho ke wonke ama winners ezela kwi district kusho njengoba sidlala ke namhlanje la sikwi district level shutha ama winners ala nabantwana bazoselectwa ngoba u-under 17 uyaselect shuthi ke bonke abantwana bazobe sebeyomela ke umgungundlovu district kwi province sebehamba ke sebe umgungundlovu district kushuthi ke lemidlalo uCAF yaqala nje isinesikhathi iqalele emidlalo hayi ukuthi yaqala namhlanje sinesikhathi emantombazaneni nje angikusho ngingasabi ukuthi ke isikole esesisimele kahle emantombazaneni iDindeltech amantombazane ahambela amantombazane azawusimela le esibeka kahle balazweni phesheya ihlandla zaze zantathu ngaleyo ndlela ke kushuthi ke imgungundlovu ngingasho nje ukuthi cha kuyasebenzeka ingakho ke namhlanje nisibona sila sizoselecta ama teams district umzwandile Malinga obhekelele ezemidlalo ezikoleni uthi kubalekile ukuthi kube nemidlalo efana nalena ngoba ikhiqiza abadlali bakusasa kanti futhi iphinde nike nentsha ithuba lokuzibonakalisa ngokwekhono siyazi ukuthi zama sources elokhuzana abantwana abatalented asiqalene ezikoleni ke lemidlalo yaqala khona ke kwavunyelwana njengoba sizwa thu iCAF ngithi siyabona namanje la ngaphandle liyabhubha khona oCAF abangaphandle badlala ama clubs amakhulu kodwa ke kahle hle indaba kwi development kusho ukuthi izikole zethu zimele into ye development asiqale sibavuthiswe labantwana bese sibabona bevuthwa bekhula beyaphambili baselectwe bathathwe bakwazi ukuthi bakhanda ama club ngoba njengoba kudlalwa kungenzeka ukuthi ukuhamba kwesikhathi uthole sesikhipha abazali sesikhiqiza abadlali awozothi mhlambe bakwazi ukumela izwe lethu nokuthi mhlambe bangene emathimini amakhulu kodwa ke indaba iqala khona lezikoleni ingakho siyegqugquzela ukuthi ezikoleni akuthi kufundwe kodwa futhi kube kudlalwa ingakho sekuba nanezinto kuthiwa physical education ezikoleni ukuthi abantwana ngoba phela kuyiqiniso ukuthi akuthina sonke esikuphiwe ukuthi siyolokhuza ngentweni yephepha lapha bekuhlanganisa imidlalo yaba neminyaka eyi15 kanjalo ne17 izdabenzo Nkizeren TV bekuthi abantu maphumulo emgungundlovu siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuze ke bekwezona behamba phambili osukwini namhlanje Owelembe ukhala ngabaphazamisa olwamanzi iNYDA izoxhasa intsha ekhengicetshwayo kanti umhlathuze unxuso ukuvikelwa kwengqala sizinda Ake sibheke ngosini yezomnotho Izimakethe zakuleli ke sivale irand lu-16.23 emaqhathiso nedola laseMelika libe u21.81 emaqhathiso nopondo waseBritain u18.90 emaqhathiso neeuro lase-Europe igolide lona $4,518.23 ounce olungahlezwe wona u93.71 umphongolo Ake sibheke ngosini yezemidlalo Iqembu lesizwe lakuleli lebhola lombhoxo amabhokobhoko asehlangane nembibizana ngokulimala komdlalo omqoka kakhulu kuleli qembu kwaSmith ngokusho kodokotela beqembu uSmith angaseke ngadlala unyaka wonke ngenxa yokulimala kedolweni akutholeke edlalela iqembu lakhe iShizuoka Blue Revs yaseJapan ngasekuqaleni kwalenyanga uSmith waqala ukudlalela amabhokobhoko ngo2018 kuze kube manje kanti kusedlala imidlalo engama-63 yama-test izeke noma kunjalo kodwa konke sekuncike ekutheni lo mdlalo uyashesha yini ukwelulama ngoba kuyenzeka abanye basheshe belulame ukunesikhathi ebesibalulwe kodokotela nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka Bukelike ziyagoqa besiphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sesophinde sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile